Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on season 9. South Africa yakhuluma viewers of Uthando Nesithembu. Kunombuzo obuza uMakhwela. Umbuzo uthi uMakhwela mayibuka le movie, le film esibuka sonke. Abanye sebethe akube uBig Brother Uthando Nesithembu. Once sivele sibuke lento waya ekseni bemsebenzini sebabuka bebuya sebabuya ngoba siyancisheka. Ukuncisheka kwethu kuvelaphi ukuthi siyazi ukuthi lokhu kuphambi kwecamera. Uma icamera ingekho kwenzakalani. Kuningi guys, kuningi okunye futhi okwenzakalayo. Asazwe guys noma uwabumsele kufike waba na 50. Waseke eba nokungaphatheki kahle. Wasevele eba na 17, waseba na 18 emva kwalapho. Yazi uwabumsele una 50 bese khona kwe birthday celebration ngoba icamera beyilila. Emva kwaloko izinto ayikhulumayo ubabumsele kune episode la angazi kahle noma uncut or season 9 athi kukona konke kodwa bayalala. Ngiyaxolisa usubusele kwenye episode kukona konke esikuzwayo kodwa bayalala naye enibalwela wema. Ngiyaxolisa futhi balwela ukulala naye. Ngicela ukubuza guys, amakhosikazi abeka izinto ezibalulekile. Amakhosikazi abambe umyeni wabo ngesandla bathi baba sicela ulungise la, baba sikhala ngalokho, baba lokho asikuthandi. Uthi nje yena ukhona konke bayalala naye. Loba bunjani guys? Yekanike umseleko nanguMakhwela. uMakhwela kubuza ukuthi njengoba nayo yayibuka le film futhi naye akayiqala beyibuka before na 3 years ago sizazoyana lapho ubeyibuka vele ubona ukuthi yena ngeke ziyenzeke lento kuye, yena ngeke azadideke, yena angeke izithole sethi kodwa ivision ithini, sicela ukucaciselwa, ngabe sikwi-cult, ngabe senzani lana, uqamba amanga kakhulu lamanga sesiyawaphila yabo. uMakhwela ubona ukuthi lento ngeke yenzeke kuye. uMakhwela ubona ukuthi njengoba yena uyafika yebo umsele ngoba ehleka kanje ebhekisa leceleni ikhanda unkosikazi omunye ekhuluma into angahambisani nayo. Usenziwe ukuthi umacele noMakhwela bathi yebo baba, woza baba, ufunani kodwa nabo mabengathi lokho akulona iqiniso. Lo yabo uzokhala ke lapho, uzokhala kuyona onke ama episodes esiwabuka umsele kuyobekhala. Kodwa manje ngoba uyazazi ukuthi uthembile, uthemba ukuthi mangaphakelwa lapha ngizophakelwa lapha yabo. Kodwa ke umbuzo bekokaMakhwela ukuthi Makhwela ntombazana, ubani ukuthi lento le ngeke yenzeke kuwe? Ubona ukuthi kuwe kuzoba nomehluko? Makhwela ufuna nawe ukurealize ngenye season ukuthi mhlambe seku season 11 kuthiwa sasho. Ngoba umseleko phakathi ukuthi uyamziba upretend ke nihambe naye pretender. Uyabo? Wenza yonke into yenzayo kodwa umziba kodwa ebeyenza lento ayenzayo ngoba sesimbonile thina ngeSolid TV ukuthi ufike shalokhu lana kube mnandi ngale uyosha lokho ngale ngoba uma ucabanga indaba yamangwabi noMayeni le recent umseleko ocele uMayeni ukuthi ngicela uzuze umzumbe uzongibona mama wabantwana. uMayeni esefika emzumbe umangwabi sethi kade mina ngikhona la uMayeni engekho awuyi lapho. Umseleko akasasho ukuthi yimi ombizile yimi usethini usethi umangwabi uyangiqabela nje wena uhusband wabo uwozoshusa mangwabe ngihlalile 5 days nawe wanginakekela kodwa iqiniso lithi uMayeni usangunkosikazi wami, ngisho singaphambana unkosikazi wami, singangabona ngeselodwa unkosikazi wami ngiyamkhumbula engasho ukuthi uyamkhumbula ngoba ku wrong ukusho komunye unkosikazi uthi ngikhumbula omunye kodwa asazi noma kwenzeke yini yabo. Kodwa asho ukuthi nginesibophezelo, angithi uhlelo esitshela nginesibophezelo mangwabi ukuthi noma yini kufanele ngimbone.
uMangwabe sethini cha awuyilapho. And uMangwabe makuthiwa yena ubuya late uma yena akakazi isho lutho. uMangwabe makuthiwa akapheki uma yena akakazi isho lutho. uMangwabe futhi makuthiwa ugqoka i-tight uma yena akaze ephawule. Ngoba okunye kuphakathi kwaMangwabe noMsiliku. Okunye kuphakathi kwaMayeni noMsiliku. uMsiliku usethini-ke usethe Mayeni nginqatshelwe uMangwabe. Hawu angithi la ama khona ngeenyawo ethe naMangwabe ngiyakuthanda. Naye uMayeni ngiyamthanda ngasho njalo nawe ngenza ukuthi yabo. Kumeke lapho-ke efanele yabo isimo simphoqayo ukuthi akame ngeenyawo ethi uMayeni unkosikazi wami ngimbizile. Usethini kuMangwabe ufuna ngiye kuye ngenkani. Ilapha-ke uMangwabe noMakhumalo sebehleba bethi omunye wayefuna kuye ngenkani ethi akakholwa nokuthi kanti cha uMayeni uyarekhoda. Yes, uMayeni usesibekele i-evidence manje. Angithi kwi-uncut kwathiwa uMayeni wazoba umama okhohlakele ngo-1, 2 no-3 ngokurekhoda njalo ngokugcina ukufakaza. Yazi ukwenzelani? Ngoba uhusband baba walezi ngane uyayithanda into yokumanipulate, uyathanda into yokujika into ayishilo. Kuyimanje sesekuthiwa uMakhwela ulobolwe ngemali yamacele. Sithi hayibo kuhlala unani ngomacele? uMacele engaba no-50,000 mangabe kwaku-50,000. uMacele engaba no-50,000 wokuthi ngifuna ukuhlabekisa amakhosikazi. Angeke ngisho ngabe kuthiwa beku-1,000 yabo uMacele bengekakwenza ngoba kulula. uMseleku lo onento esingayazi ukuthi yini enganeliseki, uMseleku futhi lo ofuna ukuprova kumakhosikazi akho ukuthi uyindoda yena. uMseleku lo uthi amakhosikazi ami angeke azangicontrol, ngeke ngize ngizwe ngayo. So ngisho uMacele engagcina nje ngokuthi wesamke washa kanje ibhodo kuphelele lapho ngoba lento kuMseleku le yokuthi angeke ngiphakanyele unkosikazi, angeke ngilalele unkosikazi, angeke gcina unkosikazi. uMseleku phela wakhala simbuka guys, wathi uzizwa encishwa amandla. Kanjani na uMayeni noMangwabe abafuna ingeno number 5. So uMacele nje engama ngokuthi mfake phele lapho, akudingi ngisho efaka u5 kwilobolo ngoba indaba enomseleku nale identity le ayifunayo yale ndoda le enkulu, umuntu omkhulu yabo. Kodwa manje sithini ishaya eceleni lento ngoba phela ubukhulu lobo kuhambisana nawo lamakhosikazi. Amakhosikazi akhona kulento le identity le angazi ngizokubiza ngani lento yona le yomseleka ayifunayo ngaye kuye ayiveze ibe uyena ihamba nalamakhosikazi. Uma lamakhosikazi lawa ekhala le reputation yokuba indoda etheni iyafiphala iyenzani iyafithiza. Besibuza ukuthi Makhwela sisi uMseleka ufuna futhi nokuprove ukuthi ngiyarekhoda ngokusemthethweni. Ushilo nje lapha yakho nge-episode uthi siyalala nabanye abakhulelwa ngoba bayapreventa. Obani uMakhwela ubona ukuthi lento ngeke isiyenzeke kuyo. uMseleka uyakwazi ukubiza amakhosikazi akhe ewatshela ukuthi mina ngifuna ukuzama nomunye, ngifuna ukurekhoda futhi nginikhombisa ukuthi nakho. uMakhwela ubona ukuthi lento ngeke isiyenzeke kuyo. Hayi uMakhwela sine-meeting naye siyacela azizochaza noma ikhona indlela a-ready ngayo ukuthi hey ngizokwenza nje, mina laphayana ngizosurvive kanje, mina laphayana ngifike nalokho esami strategy lokho. Yena ubaba ngiyambona ukuthi uzongisa apha ngisiphi. Okay ke Makhwela, bye.